Hey wengane zothempela sibona lapha no Ali Mgube engenelela lapha ke enkulumene Zimdollar lapha ke wayibhenqa khona impela ke iGcokama Elisha emva kwezinxushunxushu ezasuka phana ke ePeople's Park ke emcimbini weMother of All Maskandi ke festival lapha ke uZimdollar ke impela ke wathi cha impela ke iGcokama Elisha ke lene 9mm hey bafowethu uthema ngaba ke ebuzwa wathi cha impela ke mina ke lokho ke engakuzwa ke ngake uAli umfoka Mgube hayi wengane sothi impela yena uAli Mgube bese chaza ukuthi cha impela yena ke wayengekho phana ke emcimbini akazi uthi yena ke ungena ke ngakephi wabese sichaza ke nalo igama leli ke eleli 9mm ke elalikhona phana kumuntu lapho uthi ke wayelisela kephi hey bafowethu abantu banikhuluma kakhulu ke anginitshele yona le VN yabona ngenizwele shi hayi engathi akuhambanga kahle angazi ngempela ukuthi ngingena kanjani kule nkulumo yezinqa zokumnyama lokukhulunywa ngayo ngoba phela mina okokuqala nje bengingekho ngisho kumcimbi lo okusuke olezinto bedube zomdonsiswana lokudonsiswana ngawo phakathi kaMthandeni noSisi Mabiyela so kuyadideka la uMabiyela mayefakazisa ngami ethi yena wezwa ngami ngoba phela mina engangikusho kulwa mntalapho wami ngangingakutshela uMabiyela mina ngangeyidala phela uMthandeni ngoba phela masterapana usho noma yini mhlambe obonayo ukuthi ingenza ukuthi lo mntalapho lo mhlambe utrend uzuwa abantu abaningi futhi akuyona engingayiqinisekisa ukuthi into engangisho into ekhona ngempela into engingasho nje ukuthi kahle kahle ngangeyidlalela ngangeyidala phela uMthandeni njengalo nto lengibonayo ukuthi mangingamdala pha ngayo izotrenda izuwa abantu abaningi so angazi ukuthi ngingene kanjani kule nkulumo lokuthi mhlawumbe uMabiyela azafakazise ngami yikho nje ngithi ayi engathi akuhambanga kahle kodwa ke akunankinga asibonge nje ngoba phela sizodla noma yini vele sisemculweni umculo ufana negame